kwafika nje omunye ubhuti kanti uyi-devil worshipper wafika khona la eSoweto ePimville. Hawu. Kwabanye nje abazalwane. Naye ubengikhonzile Nkosi yami lesa sitofuza sikamama. Umama nje usekhulile. Yena owaphenduka ube isangoma. Wow. Leli devil worshipper kushuthe la endaweni la eSoweto because lafika njengomuntu ozothwasa. Lathi lizothwasa kumama sePimville. Mama sePimville wamtshela ukuthi sengisindisiwe mina. Angisayisebenzisi lezo zinto. Hayi iqiniso uJesu Kristu inkosi. Athi ngisacela ukuhamba nangu umama umfundisi uSibanibani uthi une tuck shop ngale emission eBelfast. Ngizothi ngimgadela ngapha i-tuck shop ngimranele ibhizinisi ngapha sibe senza nemvuselelo. Ngahamba ke mangifika eMpumalanga zahepheneka izinto kahle nje kafushane ngahetheka. Usufikile. Mase ngifika khona ngabona nje elinye iside. Lomzalwane wangishintshela nje kakhulu. But yena ke wathi indlela angitraina ngayo because uyangibona ukuthi nginobizo. Indlela angifundisa ngayo indaba yomuntu obiziwe mawubizwe uNkulunkulu. Linjani leli side yakutraina ngalo? Uyathetha? Akathethi. Angithi ngahamba naye umfana wami ngashiya lo ntombazane wami firstborn ngamshiya nodadewethu. Ngahamba nalo mntwana lo womfana wayena 2 years. Yes, leso sikhathi wayena 2 years. Lapha ngathola ukuthi udayisa amagwinya. Okay. Tuck shop yamagwinya. Hawu, mayithi tuck shop nje usho ukuthi uthengisa amagwinya. Nangangithi tuck shop. Endaweni ucabangi tuck shop yamagwinya. Ngangixova amagwinya ngo11 ebusuku ePavini. Ubhavo ngaka. Isaka lonke la flower. Uyangibona mosibaba. Shove flower. Ngo11 ebusuku. Before ngiyolala. Kushuthi mina ngangilala after 11 nakhona usuqedile. Bese kumele ngivuke ngo2 ekseni. Awulali phela. 2:30 kumele ngivuke ngiyobasa istove samalahle. Ngizoshisisa khona amafutha. Okwenza lamagwinya. Avuke futhi naye esesokwenza ke engifundisa ukuthi yena wenza kanjani. Yes. Ngo4 kumele ngiphume mhlambe namalodi awu2. Namabhodo awu2 wamagwinya. Ngiya kule tuck shop. I-tuck shop nje ngaphakathi eumkhukhu isegate ngaphakathi. Yes. Kumele ngidayisele labantu abasebenza emayina abadlula ngo4 ekseni. Ngiyacabanga ngilale after 11 mhlawumbe ngo past 11. Awulalanga nje. Past 2 ngiyavuka. Ngo4 kumele and kusebusika. uJuly kusebusika. Makhaza futhi. Mntanami lo mayisevukile uyawathanda amagwinya. Yes. Nginayo imali yokuthi umthengele. Igwinya lalibiza R1. Nginayo imali yokuthi ngimthengele. Uma ngikhipha imali ngithi ngiyathenga. Athi umama hayibo uthengelani ngoba unwasekhaya. Okay. Kodwa futhi manje mangithi ngiyayinikeza ingane mahala igwinya. Athi ngiyamspoil umntwana. Uyakonfuse lo muntu akunikeza into ngigcine ngibe confuse ke manje ukuthi ngenze njani ngithenge ukuze umntanami athole leli gwinya alihalelayo alithandayo. Mangithenga ngiyakhuzwa. Mangakhipha imali ukuthi ngiyamspoil umntwana ngiyamosha. Ngagcina nje ngiconfuse. Ngangithi ngizohlala. Ngahlala inyanga eyodwa. Futhi yayanele. Ngoba emini uyalithola ithuba lokulala? Angilitholi. Kokufanele.
akekho umuntu ongaphila lama hour u2 nje 2.5. Emva kwalokho Mm. ngangithi mangifika lapha emkhukhwini ngozele. Eh, Abanye bafike vele. bayakokota la ewindini emkhukhwini. Gogo sicela amagwinya ngilele ezwi. Ukhathele. Khathele. Umzimba wami ubuhlungu nga-attackwa nayi-flu. Hey. Khona lapho. Yabona nje sengiqale nje nokubona amanye ama-side ukuthi kwababola ekhaya kamtreat nje kahle lo mama mfundisi. Yabona makuthiwa umfazi udonsa indoda ngekhala. Yeah. Yacabanga nje incekukazi idonsa incegu ngekhala yabona nje. Nendlela nje ayikhuluma ngayo. Wayevele nje akhulume nje kabi. Budlapha nje. Budlapha nje. Phambi kwethu sizingane ekhuluma nomyeni wakhe. Yo, inkinga ke le. So ngathi uNkulunkulu iyona into ozongikhombisa yona, lo ozongifundisa yona. Ukuthi abazalwane bayinhlobonhlobo ezihlukene. Yeah, ungamboni nje pulpit la. Ungamboni nje sevutha lapha epulpit. Yebo he. Ake umbone esekhaya. Yo. Baphila impilo kufanele lo muntu ufana nomuntu ophila impilo ezimbili. Eyedwa. Yeah. Ish. Hayi ingikhathaze lento. Ibuya ingqondo yami ukuthi ubaba walengane. Yeah. Ula around eMpumalanga. Oh, futhi la iduze Uyabona uSathane sefuna ungibuyisele esonweni. Yo, Ngicabanga ukuthi ngimbikele. And ngikhohliwe lapha yangathi mase ngiphelelisa nje public ukuthi right sengirepentile sengivuma nje public uJesu. Yes. Waqala lapho baba wengane ukuyondla ingane. Hawu. Kade engayondli. USathane kanti wake wangisabisa ngokuthi uzohlukana nalo baba wengane mayingasayondla ingane ngathi iSathane lapho kwabalula ukuthi ngimphendule uSathane. Ngathi iSathane already akayondli. Oh yeah. Yeah. Isitifiketi waze wafaka imali yokuthi ngiyokwenzela ingane isitifiketi ino 6 months. Ola lo ngingane ayithulile nje. Kodwa uyaqhubeka uyahola. Yazi nje. Yeah. So ke manje ithi inhliziyo mfonele. Umtshela ukuthi uxakekile la eMpumalanga. Ngimfonele ngelinye ilanga ayingimtshele. Wayengamile ukondla ingane yakhe ngoba njengoba ngithi nje from yes wayondla until washona. Akasekho futhi emhlabeni shona ngo2012. Kodwa nje wavela wazikhomitha ke kusukela lapho. Wazikhomitha wayethi mayeqiwe inyanga engayifaka uzoyifaka sidabule. Bakithi. Yeah. Ngokurepent. uJesu ehamba nomuntu. Yeah. So ngithi sengimtshelile sengimazisile athi njengoba ku during the month vele mina anginayo imali ngizoze ngihole uyazi ukuthi ngihola nini. Mase ngiholile ke ngizokufakela imali ukuthi uvela uze ngapha nengane. Ngimi. Sengihlalile inyanga A1. Seyiphelile inyanga yokuqala ngibekezele ngibuka. Kunendlu yokukhonzela khona angithi kusemishini vele lapha ya. Okay. Ngesikhathi senkonzo kumele ngibe sengisenkonzweni sengihlabelela. Yo, yabona nje. Wayekade the umama umfundisi ngeSunday yangizusebenza. Okay. Ngoba ilanga lokukhonza. Kodwa ngayithuka sengiyibona esengisebenzisana ngamaSunday. Ngivuke ngenza amagwinya ngihlala lapha emkhukhwini ngikala isikhathi ukuthi okay sesiyasondela isikhathi sokuthi inkonzo isizwela ngasengeneni kumele ngibuyele endlini masinyane ngiyolungisa umntwana ngilungise nami sigeze sigqoke ngihambe ngenkonzweni. And uyathetha mawuke washawa isikhathi sokuqala kwenkonzo. Yo. Yeah, kwadlula ke. Yeah. Uthe mayiqala inyanga ke yesibili.
ngahamba mhla ka12. Okay. Ayibange safika le 25 zokuthi lo baba wengane ahola ngivakela imali. uJesu nje inkosi uJesu yangenzela umusa. Okay. Avele ngaxhumana nosisi wami enkandla ngathi sisi wami lazi hamba kanje. So ngiyacela. Yes. Ungiyele kusisi oshonisayo ngemali. Ungibolekele i200 nje. Ungifakele lo 200 rand ikhona i100 rand enginayo. Okay. Yes. Ngayishiya ngalesikhathi ubaba wengane efakela ingane yakhe imali. Ngayisebenzisa enye. Le mali yengane ngithenga ngayo ukudla la endlini. Yeah. Angifakazele ngomunye umzalwane, omunye untombazane. Uthenga ukudla la endlini njengoba la emishini. Usothengela bona ukudla manje. Ngithenga ishebo esosidla sonke la emishini. Angisebenzi mina. Yena ngithi ngizosebenza la yena kumele angiholele wayengithembisa ukuthi uzongiholela futhi azange angiholele. Hayi ke. Ngiyakuzwa mawuthi wabona elinye iside ukuthi usho ini. Yeah. Akangangiholela. Kumyeni wakhe waphambanisa inkulumo. Wathi ngamtshela ukuthi uzokhonza la emishini. Ngoba singabazalwane siyashumayela nje sibuye sikhiphe namanga ngemlomo yethu. Elithizwe likaNkuluNkulu ungaphumi nalinye igama elibolile emlonyeni womzalwane. Ukurepenta kuyafuneka. Yes. Kwadlula ke lapho. Usisi wami wangizamela ke lo mali wangifakela. Ngase ke sengenza amacebo ke manje ngathi sisi ngizocela ukuthi ufone. Ufonela umama mfundisi. Okay. Umtshela ukuthi wena uyahamba uye ekhaya kini. Ubize ubaba wakho nawe. So ke manje umntanami lo ngishiye naye akezukusala namuntu. Nakho ke angibuye ngize ekhaya. Awamfonela, umfonela nje basaphumile bayogrosa ezitolo khona lapha ya eBelfast. Uphumile nobaba bayogrosa. Mangabe bebuya usebuya usethukuthele. Hawu. Secwele. Angithi ngiyazi vele ukuthi usisi wami usemfonela. Yeah, Ihla engibheka ngalo. Nkosi Jesu, umuntu kudala egudle efuna uNkulunkulu. Kodwa ngiyabonga ukuthi egcineni ngamthola. Yeah. Hayi abese ke kudluleke lapho mayefika ke. Afike nje ayakhulume nje akhulume nami. Nje ayixoxise nami ngithule ngingasho lutho. Ngisenza umuntu ongazi vele ukuthi ngiyahamba. Uthe suka nje lapho uhlaleleni ungaqoqa. Hawu. Ngathi ngiqoqa ngiyapi mama? Wathi angithi uyahamba wena kusasa. Awuhambini? Ayithi usisi wakho ungifonele alingiseke ukuthi utheni usisi wami mayefona. Yeah. Ayi ngithukise ngenza ngithi mina angazi. UbengakaNgifoneli mina. Athi hayi ke qoqa ke sisi. Athi unamanga nje futhi hayi ukuthi awazi ukuthi uyahamba. Angithi ufonisa usisi wakho wena ukuthi akangifonele. Athi yini vele engikuhlukumeze ngayo wesibanibani angibize ngegama lami ke. Athi mina mama akukho lutho. Ngiphike nje lokho kwangempela. Ngithi cha mama ungihlukumezanga ngalutho. Right. Yeah. Ayatshele nobaba wakwakhe. Athi hayi uyahamba lo. And then ke shuthiwa vele wayibona nje lento ukuthi ni planile nje. Uyahamba wena. Iyavele nje yamcacela. Ayi ubaba wakhona ke angibize ke naye ke. Bebo babili ke kamereni kusihlwa ke. Angibize ezothi hawu ndodakazi usuyahamba ngithi yebo ba. Hawu. Sesiphelele njalo isikhathi sokuthi uzokhonza lapha emission waphela umama wangichazela umama ukuthi uthe uzokhonza la emishini.
uzoba nje uzohlala nathi la ukhonze. Ngathi mina cha baba sengiyahamba udadewethu njengoba efonile okusho ukuthi userious ukuthi uyahamba naye so ke manje ngamshiya nomntanami oqala so kumele ngibuyele ekhaya yes ngiye kumntwana ngithi hayi baba akukholi ukuthi ngingamphikisi nakulento ayishoyo ukuthi uthe umama ngizokhonza la emishini ngingasho ukuthi umama wathi uzongiholela cha ngingayikhulumi leyo okay ngivale nje ngingayikhulumi kube yimi nje umuntu omubi ke ngendlela ababuka ngayo ke ngingabi nankinga ke futhi ubaba khona ulungile ekseni ubaba sengiphelezela ke yongibeka ku hiking sport because eMpumalanga nje sometimes kuya hike indaba nje zokuye erenkeni ogibele erenkeni into engekho masendleleni engiphelezela kubaba ngemoto angibuze futhi athi sesisodwa ndodakazi gonyuluka ngitshele ngithi baba yazi baba kukholutho ngamtshela nje lokho ukuthi nje baba kukholutho akonakele lutho ngiyabonga baba ningiphathe kahle wamalapho ngama nje lapho athi ayakunankinga ke wangibeka ke wangihayikisa ngayithola ihike ke ngahamba ke ngehle Caroline suke Caroline ngaya kwi hiking sport enye donsi suitcase ngiyakhwehlela ngine flu ingane ngapha umntana mono 2 years nama traffic cop khona la engidilike khona akumele ama traffic cop abone ukuthi ngizohike ngaye ekusithelene ejikeni kunamahlathi ke lapha ya ngadabula uyayibona lencwadi yamaculo okuthiwa icilongo ngadabula ipage elingenalutho ngenhlanhla ipeni nganginalo okay khipha ipeni esikhwameni ngabhala ukuthi ngiya ePiet Retief ngahayikha ngalelo phepha engidabule ecilongo bakithi kwaqhamuka itruck la ngithatha angene etruckini nomntana mphezulu esuitcase lami wavala ikhethenisi udriver esicashisa ukuthi singabonakali because vele akuvumelekile ukuhike ngangithandaza endleleni ngithandaza endleleni lo driver we truck athi ukuba likhi security ngabe sesidlala umacashe la ngikhuleke ngenhliziyo ngithi Nkosi uJesu ngisiza kube khona omunye oyimisayo le truck acela ulift uNkulunkulu wawenza lo musa kwakhona omunye wesifazana okay wamisa naye yammela wangena ngaqala ngakhululeka ke yaze yayosehlisa ePiet Retief lo truck ePiet Retief mase ngisePiet Retief seku right ke kune rank ngathatha eze Vryheid fike Vryheid selishona ilanga ngabo past 3 ntambama usadlula ngisadlula ngenkandla kodwa ngafika enkandla zathi zithi 6 ngangena ekhaya bayithi saka Jesu nomuntu so sengilibonile ke elinye side labafundisi kwadlula kuNkulunkulu ke mase sesila eGoli ke sesikhonza nalo mama umfundisi waseFaith Mission ke kumnandi ke kwabamnandi inkosi yakhuluma futhi kimi yathi nginamathele enyathelweni zakhe mayisehambe ebuyele eMaritzburg ngiyofunda shuthi still ngisayofunda ngeColling okay hayi ukuthi ngiyofunda isikole ngeColling ngiyofunda ngobisi yes so avume futhi umama lo vele kumsebenzi wakhe naye ube umvangeli okay yes behamba nje amazwe ubuya ngisho koSwazini akasekho ke nayo sesenkosini bakithi ayiwangiphatha kahle ke lo yamama yes wangiphatha kahle shema umama umfundisi wangiphatha kahle wafika nje futhi wangifaka kwi-fasting okay wathi nje thatha izinsuku ezinhlanu wangivalela lapha eRomini vele yikhaya labazalwane
usebenza ngabazalwane vele abafuna ukuzofasta ukuzothatha umkhosi fasting yes abafuna ukuzofasta bavulelekile nje vele uyisebenze sikaNkuluNkulu okay so ke nami ke zafika insuku zami ke ngangena ke kwi fasting ngo day 1 uNkulunkulu wangenza ngaphupha abona umbono ephushini yes ngibona angazi noma ngachaza yini ya ngachaza impela amen yes la bazalwane angizile ukuzohlambalaza umuntu yes but ngixoxa ngobizo lwami nenkosi phela nje yeah uJesu uyabathanda abantu abafakazayo ngegama lakhe yes bazwakalise ubukhulu bamandla akhe yes so ngibone ke embonweni ngibona nginodadewethu engathi sesikoleni okay eklasini yeah kungene uthisha uthisha mayingena yilo thisha owumfundisi webranch le yasenkandla okay yes embonweni uthisha right wayese uthisha ngaleso sikhathi ufundisi futhi vele uthisha okay yeah so mayingena ungena uphethe umntwana wakhe wesilisa wayesenabantwana bawuthunga leso sikhathi yes yes mayiphethe umntana wakhe afika ambeke la phekwe desk or phezulu kwetafula abese ngimbuza mina ngithi hawu uyaphi baba emsebenzini nengane uphi umama wayo athi umama usebenzela kude nasekhaya asho kanjalo umama wakhe usebenzela kude nasekhaya asho abephuma ngomunye umnyango kushuthi like umuntu oseyemaklasini yofundisa isali ivuka ingane ikhale ngithi usiswama akabheke esikhwameni sengane ukudla komntwana akhipha isitsha ne teaspoon ngimfunza umntwana ama teaspoon awu3 emva kokuba sengimfunzile lama teaspoon awu3 mayithi imfunze ka4 umntwana anika ikhanda ukhombisa ukuthi usesuthi kodwa aqhubeke nokukhala yes bese ngithi usisa akabheka ukuthi ikhona incence yakhe ibhodlela alikhipha usisi ibhodlela lomntwana ngimncelisa umntwana athule okay base ngiyaphaphama yes uma ngiphaphama ke uday 1 bese ngiku fasting yebo ngivuka ekseni afika umama mfundisi azongichecka ulale kanjani kukhona inkosi ekwambulile buxoxe ngaphambi kokuthi sikhuleke hayi mama ngiphuphe kanje akunankinga ke bese sesiyakhuleka angawuchazi naye umbono sithandaze nje aphume qhubeke kube uday 2 ebusuku ngoday 2 usazochaza nawe lo mbono kuyaphambili mhlawumbe ngizochaza okay okay noma ngawuchaza baba kwambuleka kimi ukuthi angithi umntwana uyisimbolo kaMoya oNgcwele okay like makuthiwa umuntu ufele umntwana kwelika moya usuku ufelwe uMoya oNgcwele usuku uMoya oNgcwele sethuthile kuwo so umntwana uyisimbolo kaMoya oNgcwele urepresenta uMoya oNgcwele ngisho kanjalo yes and then ke sakuthola eBhayibhelini mangabe yakhumbula somewhere no angikwazi okay angazi nami shuthi nami ngokufundiswa kwami yes ngokuzwa laba asebephambili ngokukholwa mabefundisa alright bathi mawuphupha umntwana usho uMoya oNgcwele wakho okay yes so uma ngimncelisa lo mntwana shuthi kahle mina ngincelisa uMoya oNgcwele walomfundisi kungenzeka ukuthi ulekhile somewhere somehow ekholweni
Oh, all right. mhlambe unama challenges anawo empilweni Okay. awenza ukuthi kokunye umoya ongcwele aza athuthe Oh, yes. Kuye umfundisi. yes ngenxa yezimo mhlambe zempilo afeyisana nazo ekukholweni. Okay. Lento ikanjena babusha bangu. Fana noma mangeke ngathuka inhlamba njoba mina ngumzalwane. Yes. Angithi uma umzalwane awuyithuka inhlamba. Awuyithuke, he? Awulikhipha igama elibolile ngomlomo wakho uma umntwana kaNkulunkulu. Yes. Yes. So umoya ongcwele uyanyela akahlala endaweni engcolileyo ngithi umoya ongcwele uyakwazi lokho. Yes, qiniso. Akahlala umoya ongcwele endaweni engcolileyo. So immediately wona wenza isono. Umoya ongcwele uyathutha kuwo. All right, he. Ngiquote lapha indaba kaDavide. Right. Nakho uDavide ebulalise uUriya wayesengena kumka Uriya uBathsheba. Yes. uBathsheba wathola umntwana. Lo mntwana uDavide amzala kuBathsheba umka Uriya. Esembulela uUriya. Yes. Wayesezothola umntwana kulo wesifazane. Lo mntwana loyo uNkulunkulu wambulala. Ngenxa yokuthi wayejezisa uDavide ngesenzo sakhe ngesenzo asenzile. Wathi uNkulunkulu uzomjezisa ngokuthi abulala umntwana. uDavide lithi iBhayibheli wazila ukudla. Yes. Ezilela ukuthi kumbe uNkulunkulu Yeah. mhlambe angamhawukela amphilise lo mntwana. Yes. Enkathi umntwana esegula. Yep. Akangaphila umntwana wafa umntwana. Okay. So enhlizweni yami thina beNew Testament Yes. thina Israel kamoya ngithatha ngokuthi umntwana lo yakaDavide wafa. Ngithatha ngokuthi kusuke kuukufa kamoya ongcwele kumzalwane mangabe enze isono. Umntwana uyafa ngaphakathi. Oh, okay, ngiyakuzwa. Yeah. Shuthi umoya ongcwele uyathula. Athi tu, yes, ngiyakuzwa. Yebo. Angazi ke ngokwazi kwami angazi. Angilazi futhi nevisi elithi umntwana uyo represent umoya ongcwele. Angilazi visi. Basiza futhi nabazalwane. Bazosiza abazalwane yes. So uday 1 ke lapho. Day 2 ngiphuphe futhi. Ngiphupha engathi ke manje ngisuka eMaritzburg. Okay. Ngicele ulift emotweni nje eyiprivate. Epowder blue. Le moto mayifika eMelmoth. Ifika egarage iyokwethu petrol. Le moto engigibele kuyona. Right. And then mayifika la egarage kuqhamuka inqola. Mayiqhamuka lenqola like ibhara, uyalibona ibhara? Yes. Ibhara but ibhara elingena umzimba. Oh. Elingenakho lokhu kumzimba lokho lineyinsimbi nje engqume kanje. Bese kuba isondo phambili. All right. Lapha ya phambili. Right ke kuhlezi umkamfundisi lo branch. Okay. Yes. Ebandleni lami leliya esenkandla. Uhlezi lapha ya. Bese kuthiwa kimi leya inqola yokungcebeleka. Kukhuluma izwi kimi kanjalo. Oh. Ngisayibuka leya nqola. Hawu, na inqola iyadlula nje yahamba ithi. Nangu mama uhlezi ekhaleni lenqola. La ngaphansi kunesonto angithi. Yeah. Bese la kwenye insimbi kuhlezi ifirstborn yabo. Okay. Yes. Bese insimbini elandelayo kuhlezi secondborn. Lo mntwana ebengiphupha ngimncelisa. Okay, uyena loyo. Uhlezi insimbini elandelayo. Bese la egcineni naleli bhara leli kule nsimbi yokugcina kuhlezi umfundisi. Oh. Yes. Kushuthi ubaba umfundisi nabantwana nomama umfundisi. Yes. Abe branch. But ukhona umfundisi wayephethe isekhethi. Oh,
Yeah. Yes. Idluleke lenqola kuthiwa inqola yokungcebeleka. Umfundisi angibone. Angithi umfundisi wami vele. Angibone. Maye ngibona ngikule moto. Adilika istaff, iqhubeka inqola ihambe nomama nabantwana. Ehle yena enqoleni ubona mina. Agijimeze kimi. Ejabula umzalwane wami unjani uyaphila. Ngijabule nami awu baba ngiyaphila ibonga inkosi baba. Sase sikhuluma ngokwenza umsebenzi kaNkuluNkulu. Oh. Yes. Alright. Phaphama ke. Yes. So ngokuthi ube umfundisi wami. Futhi bengihlambuluka kuyena. Oh Angingasho ukuthi bengi engathi mina ngedwa. Abazalwane nje abaningi. Yes. Bekusondeleka kalula. Kuyena, okay. Kuyena ukuthi sidlulisa inhlambuluko cause sikholelwe ekuthenini bonke abanalelo themba bayazihlambuluka. Yes. Yebo. So sikhuluma ngokwenza umsebenzi wenkosi ngiphaphame ke ngimfonele nje futhi ethi mangabe efonile ngimtshela umbono ka day 1 ngimtshele futhi nombono ka day 2. Hayi kungabi nankinga ke. Qhubeke ke insuku ngibuyi fasting ke. Afike noma umfundisi futhi ekseni ngo day 2 ngimtshele ukuthi hayi namhlanje ke ngivuke nanandi iphupho. Yeah. Hayi angangi-interprete futhi. Angangichazile. Yeah. Umama umfundisi lo. Futhi nje nami ngibe ne-understanding yokuthi ezinye zeinkinga zakhe umfundisi wethu ngiyazazi. Okay. Ngiyazazi. So ngibe nalokho ukuthi kushuthi uNkulunkulu ngikhombisa ukuthi kumele ngimsize ukuze umoya wakhe ukukholwa kwakhe kuvuseleleke. Yes. La aye mhlambe wakhubeka khona. Einkingeni anazo. Oh yes. Mina ngokwami ngichazele kanjalo lembono engiyibonile ukuthi okay uday 2 sixoxa ngokwenza umsebenzi wenkosi vele besibhizi nama open air. Oh yes. Sahlala nje inkandla nje ngisanda ukuphenduka impela hayi bubaziwa nje ukuthi hayi umfundisi webranch ethile hayi ubhizi impela nama open air and abantu bebephenduka. Oh yeah. Yes. Yes. Yeah. Kwadlula ke lapho. Ngabuyela eGoli. Yes. Izinsuku ezinhlanu futhi ayibangesaphelela. Kwathi ngo day 4 umama umfundisi wathi hayi awusaboni lutho Mosi. Kimi ukuzwakala engathi sekuphelile obukufastela. Okay. Wathi angiphumeka angithi uye vele uthi angene kwi-fasting. Yes. So kumele ngilalele yena ke noma esethi angiphume noma inkosi ingashilo lutho kimi. Yebo So ngaphuma ke emkhulekweni ke ngabuya ke ngiza ngapha ke eGoli ke ngaqhubeka ke nje silokhu sikhonza ke wavula ibranch khona lapho eJulisi kwa ehlobeni zakhe khona lapho kwaDlamini. Ubani ovula ibranch? Umfundisi lwaseMpendle umama umfundisi. Okay. So ke salokhu sikhonza ke eJulisi ke sesikhonza eJulisi ke sikhonza eJulisi ke mase ngapha eGoli. Until ke kwenzeke singisimanga ke kushuthi nje naye wayethunjelwa ke ethunjelwa yiSathane because njengoba mangabe sibiziwe uNkulunkulu noSathane ubala. Ngoba uhlala elayiduze uqinisile. Uhleze esigadile uSathane. Uqinisile. Ukusibekela ikhubekiso. Yebo. So ke naye isitha ke samtshontsha ke ngandlela thile ke kwafika nje omunye ubhuti kanti uyiDevil worshipper wafika khona la eSoweto ePimville. Awu. Kwabanye nje abazalwane. Waphenduka umama wasePimville ephenduka kuye lo mama umfundisi uDlamini. So bese sikhonza sonke eJulisi asuke naye la eSoweto aye eJulisi kuyohlanganyelwa yabona. Kanti kuzofika lo bhuti kanti lo bhuti iDevil worshipper.
usebenzisa iID yomuntu osashona. Yo. Usho ukuthi akusiyena wala futhi. Angimazi noma wala. Okay. eSouth Africa noma wakuphi angimazi. Lo bhuti afike lapha enkonzweni ufika uhamba nabala ePhimville. Umama wasePhimville nabantwana bakhe. Yes. Mabe efika lo bhuti lapha ufaka nje izibuko zamehlo. Ima ngithi ngiyambheka kodwa mina amehla ayabaleka. Akajabulisi. Unquza akajabulisi nje. And into engayiqaphela kamuva nje futhi nakhona. Wayigqoka nje ibhuluku elilodwa elimnyama. Akalishintshi lo muntu ibhuluku. Lo muntu mayefika uthi yena uneimali. Ubaba wakhe nomama wakhe sebashona. Umama wakhe wayefundisa eyithishela. Wamshiya angazi neplazi wamshiyela amafa. Nobaba wakhe wamshiya angazi noma neplazini eBloemfontein. Abale nje izitori ubone ukuthi hey imillionaire. Yeah. Angithi ngaleso sikhathi ngumuntu omusha nami. Yebo. Ukuthi nginabantwana phela sengisidalwe sisho ngumuntu omusha. Yes, yebe. Hey, asithembise lo bhuti ethi abantu abaletha asiletha ama-CV ethu kuye. Uyaqasha uqasha ojele. Ungathi ujele futhi usebenza ngaphakathi. Hawu. Wayeseba nezinto eziningi kangaka. And ngalomzuzu angisebenzi, ngiyawufuna nami umsebenzi. Although nginama qualification. Ngiyawufuna umsebenzi. Vele. Ngamtshela nje mina bhuti ngicela ungitholele wama cleaner umsebenzi. Standard sami phela nami. Yeah. Athi hayikhululeka. Ngizokutholela. Yeah. Kuthe ekuhambeni kwensuku ngaleso sikhathi ngangithole ilokhuza ngathola itoho ngo2011. Ngathola itoho efemini yokuthunga. Khona lapha eBetrams. Kahle ngangihambe ngidayisa amagwinya emafemini. Since neskill sokwenza amagwinya wasithola le. Ngasithola le skill sokwenza amagwinya yeah. Yes, so ngangidayisa amagwinya ke kwenye ifemu ke yokuthunga ke isecurity la khona nje lesifazane. Awulangidabukela bakithi lathi uyawufuna nomsebenzi. Athi mina awu mangawuthola nje umsebenzi ngaye ongconywana kunokudayisa amagwinya. Ngawuthatha. Athi uyakwazi ukuthunga ngathi cha. Lo sisi uyisecurity khona la efemini yokuthunga. Ngathi cha ngikwazi ukuthunga. Wathi hayi ngizokucelela manje ukuthi ungene lapha ngaphakathi just ukuthi uchuthe ukotini. Impahleni esuke seyithungiwe. Awangitholela nempela usisi Nkosi yami ngangena ngaye ukudayisa amagwinya ngangena ngasebenza. I think from April. Yeah. Ngawuthola from April ngoAugust sadiliswa. Thina sasi temporal sadiliswa. Yeah, kwasikhathi esincane. Kwaba isikhathi nje esincane. Masidilizwa and then ke nakho ke sekufika lo bhuti singakadilizwa afike lo bhuti oyiDevil Worshipper. Angifonele ngelinye senginane inamba zakhe. Yes. Ngokuthi phela ngithi utholelana nemsebenzi ufaka nemsebenzini. Nawe uyawufuna futhi. Nami ngiyawufuna umsebenzi ungiphelele lapha sidiliziwe. Sengibuyele ekudayiseni amagwinya. Oh yeah. Okay ngithe umsebenzi ungakapheli lapho lelo doho lelo. Afone. I think kwakuyi tea time. Mayifona lo bhuti. Ngijabule. Hey, fonela umamillionaire sasesimbiza ngomamillionaire. Yeah. Mayefona. Akhulu abingelele nje. Abese ngibuza umbuzo ethi are you ready for umshado? Awu. Ngixakeke lo mbuzo. Ngithi mina bhuti uyangixaka umbuzo wakho angizazi noma ngiready. Kodwa phela mawusufikile umshado yobufikile.
abesethi kahle kahle ke mina ayibike yena kushuthi ukuthi kahle kahle uyena ofuna ukungishada bese ngithi mina inhliziyo iyajabula plus uma millionaire futhi hawu yeah yazi ngangimajina nje sengihamba ngeimoto yo sengihlala endlini ephambi Nkosi Jesu indlela yokukholwa bese ngithi mina hayi ngiyakuzwa bhuti Nkosi yami ngisacela unginikeze ithuba lokukhuleka yeah bese ke anginikeze ethi hayi ungakhululeka sisi uthandazi bese ke ngifonele ke mina abazalwane laba esihlanganyela nabo isihlobo sika mama wasePhimville ngimfonele usisi esasihlala naye eflatini eBetrams okay wayesemsebenzini ngaleso sikhathi wayesebenza emakhishini naye lo sisi ngimfonele hey mzalwane ngifonele umama millionaire ngisacela mzalwane wami ukuthi ungikhulekise kusasa nje singene kwi-fasting oh yeah eyosuku nje olulodwa ngicela ungikhulekise ubhuti ungicela umshado impela yeah lo sisi kushuthi angithi uyisihlobo sika mama sePhimville la kufikele khona lo bhuti oyidevil worship kushuthi asabe yabona ukungidiscourage asaba ukungixoxela istory asesaziyo ngalobhuti useyazi yena ukuthi lo bhuti lo thunywa uSathane and lo mzalwane loyo lo sisi loyo uNkulunkulu umphila inkonzo yokuprofeta oh yes uyambonisa nje izinto yeah esuke zizokwenzeka hayi avuma athi hayi akunankinga siswama akunankinga kusasa asingene kwi-fasting okay mina ngizoyibamba nami ngila etohweni naye ayibambe ngale emakhishini hayi vuka kusasa sibambe fasting ngihambe ngetohweni lami angisazi noma ngayani ngalelo langa emsebenzini angisazi ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngangisepakini enkathi ngimfonela ngathi ngangayanga ngangisepakini ngimfonela lo sisi ngalokhuza ngafonela umama wasePhimville naye ubengikhonzile Nkosi yami lesa sitofuza sika mama umama nje usekhulile yena waphenduka ubeyisangoma wow leli devil worship kushuthe la endaweni la eSoweto because lafika njengomuntu ozothwasa lathi lizothwasa kumama sePhimville mama sePhimville wamtshela ukuthi sengisindisiwe mina angisayisebenzisi lezo zinto okay ubeyisangoma esipowerful esidumile oh yes wow so ke ngimfonela mama sePhimville ithe mama ubhuti usibanibani ungicela umshado angithi ngiyazi ukuthi uhlala kwalo mama wasePhimville so kumele ngimazise phela umama ukuthi indodana yakho leyo oyitholile uNkulunkulu asekuphe yona yes ingicela umshado abe honest umama okay yena ngathi wayengaka understand ukuthi lo bhuti uzokhohlisa uthunywa uSathane okay athi hawu ngiyakuzwa mntanami kodwa ke umfana lo usibanibani angixoxele nje istory sonke ukuthi hayi ufike kanje wathi umama wakhe sewashona wathi umama wakhe iwili yakhe uyoyidla mhla ethatha umfazi all right imali ayishelo umama wakhe zizophuma uma ethatha umfazi kulowo muzi akayofika kiwo bamnikeza indodakazi yabo hawu wathi ke so simnikeze untombazane wami ngiyaqosa cishe ngabiza igama lentombazane athi ke so ke uThema ixoxa nathi hayi sino baba savumelana samnikeza undodakazi wethu usibanibani
bese ngidumale ngithi mina hawu mama kanjani kimi uthe wathi wathi sengiqala ukuba confused ke manje nami ndodakazi impela hayi emva kwalokho afika umama umfundisi waseMaritzburg angithi ibranch yakhe lela eGoli yes mayefika ufika uthi uzokwenza inkonzo la ePhimville kwalo mama lo yeah kanti baxoxile kuzoshadiswa lo ya le ndodakazi so wathi maye eba honest umama engilandise ngixoxela ngavele ngamfonela usisi lo ongikhulekisayo yes ngathi mina uNkulunkulu sevele washesha waphendula ke kusase elusuku lingakapheli nokuphela ngicela ukufonela umama wasePhimville usisi wakho wasePhimville ungitshela indaba kanje ukuthi lo mfana uthe wathi uhamba kanje wathi hayi sisi ngiyambonga uNkulunkulu sisi bengisaba ukukutshela iqiniso hawu ukuthi lo bhuti loyo uthembisa indodakazi kasisi wami ukuthi uzoshada yona madoda ngosuku oluthize nje uyeza umama umfundisi waseMaritzburg sizobashadisa untombazane wethu sibanibani okay yeah ayithi sisi ngiyaxolisa Nkosi yami ngivele ngiqale lapho ke ngibe confused ke ngizifune manje ukuthi kanti lo bhuti uyisima kanjani yebo uyakholwa kahle unamanga lo ngathola lapho ukuthi devil worship le saya enkonzweni ke ngeSunday eJulisi esekhona efikile ke nomama umfundisi fika uyavutha umama umfundisi yabona ushumela nje ngalendlela nje esimazi ivutha ngayo yes kukhonza ube mnandi kodwa lo mhlabeleli alokho uphinda uhlabelela kunomhlabelelo osecilongweni angisanoma kunumber 89 yini othi Nkosi ake ukhulume sengibeka indlebe yami okay emva kwalokho ke asho ke as-address ukuthi hayi ngiyokwenza inkonzo le ePhimville kanti uzoshadisa uyasifihlela thina abanye angazi noma wayesifihlela ngoba mhlambe nathi phela besibhekile singamantombazane ukuthi ubhuti nangethu uza nomshado mhlambe khona la uzokhetha ya manje kanti ubhuti cha uyichuzele le yantombi yasePhimville yeah ngithi lo mshado wabashadisa umama mfundisi akuphelanga nsuku ungaka weza wazoba introducer ngeSunday eJulisi okay sezo introducer umfazi nendoda akasagunquzisa amehlo brother eyibukweni uma nje kuhlangana amehlami nawakhe umama umfundisi sebamise lapha phambili yeah emisa intombazane ngapha kwawuye phakathi nendawo kwawubhuti ngapha wathi ngizokwethula ubhuti ongasazange isono ebusheni bakhe isono usiqabuke izolo ntambama sengibashadisile ngizokwethula umfazi nendoda bafakane namaringi manje sihlezike lapha siyibandla ngimbuke makuhlangana nje amehlo awagunquzisa amehlo abheke phansi namehlo khona sephenduka ngathi amaglass ngithi idevil worship leli akakwazi nokuthi sibhekane ngqo emehlweni uyasha ngaphuma inkonzo ingakaphumi ngaphuma ngoback door umnyango ngemuva la because umuzi womuntu lo osejulisi sasikhonzela kuona wakhonzelwa edining room ngaphuma ngomnyango wasekitchen ngemuva phuma ngathi ngabuye ngathatha abantwana bami sabuyela endlini wabona ukuthi kushuthi ngilimele mama umfundisi wabona ukuthi ngilimele yelinye iside kuNkulunkulu lelo angikhombisa lona ngoma umfundisi
Oh yes. cha ekungifundiseni ngale ngisayofunda inkonzo yobizo cha wangitreata kahle Yes ehe. kodwa ke ngokuthi ke naye wathunjwa ke ngalondlela ke wagcina ke ngoba zikho izinto ezenziwa secret kahle Yabona. kahle waye kufanele kube nezinto ezifihlwayo ezifihlwayo because singabazalwane phela yonke into ayihlale nje etafuleni pheke kwetafule asenze nje iqiniso mm so ngahamba kanjalo ngahlukana naye kanjalo kumama umfundisi loyo ngayeka kwakhonza ke lapha eJulius ke laphela itoho hlala ke manje endlini ngaba ne stress ke yeah and then ke ekupheleni komsebenzi mawuphela ngoAugust ngakhuluma ke ngokuthi sihlezi sifonelana ke vele umfundisi esichecka umfundisi wethu webranch esenkandla yes esichecka nje ayo ngelinye ilanga wangithola ukuthi hayi angikho right cha ke kunento nje kunesono nje usathane ayengicreepe ngaso ngenxa ukuthi ngiphelele umsebenzi kwanento nje usathane angiphambanisela ngayo but futhi nje yasheshe yasolveka ngasheshe ngayilungisa leyo nto leyo uNkulunkulu wangithethelela so ngahlambuluka ke kuyumfundisi ngamtshela ukuthi hayi impela ngikho right mfundisi kokanje kwenzeka ukuthi nokuthi ngenxa ukuthi ngiphele umsebenzi yes so umfundisi wathi hayi vele inkosi ingitshelile ngazile vele ukuthi ngizwile ukuthi hayi awukho right so ngicela makuphela unyaka ulokhuze uthatha abantwana ubuye uzohlala ekhaya uNkulunkulu uzoprovide ngendlela yakhe okay yes la ngingena ke manje kwelinye iside lo hambo lwami angithi uyakhumbula baba ngathi ukubriefa kancane impela wathi ukungibrief ukuthi ngiphaphame sengishadile yebo ngaba umama umfundisi hayi cha ngiyabuza ubufakazi bakho buhle kakhulu ngendlela eyisimangaliso ngicela nje ukuthi siyivale la ngenxa yomshini lesirekhoda ngayo sokwazi ukuthi siqhube futhi le party le uma nje inkosi isasigcinile bazalwane ekhaya nibuzwile nje ubufakazi bonke ngiyathembisa nje ukuthi buzoqhubeka sizobuqhubha ngomusa wenkosi okwamanje bengicela ukuthi sivale la mhlambe kulokho nje osokushilo uyabona nje mina uthema ukhuluma ngesangoma umama obeyisangoma futhi besivude saphenduka saba umzalwane sasindiswa ungiphe kuningi engakulanda kufakazi bakho but leyo part alone ungiphe ukuthi mangikhuluma nomuntu osekhaya ongakamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi ukuthi mhlambe uthembe indawo lezi ezihanjwayo lezi emakhoneni ngelinye ilanga uyothi uyafika kuleyo ndawo leyo uthola ukuthi hayi usashintsha umuntu wakho nisasindiswa okunye uyothi yafika uzwe kuthiwa hey lo muntu omthembile opowerful udlulile emhlabeni akasekho uyobe usuthembe bani manje ngoba ubulokhu uthembe nangu lo muntu kanti naye uwumuntu ngelinye ilanga okwakhe kuyadlula kuyaphela ngizothi mina nje ake sibuye ke sizothemba uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho akafi lo akozila kalali uyohlala khona akajiki kuyena nje kunokuphila okuyingona phakade uma ukamamukela uJesu umthatha abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho mhlambe nje amazokugcina nje kuwena siswami ya kule ngxenye nje ngingasho ngithi nje amazwi ami okugcina awokuthi njengoba ngithula lobu bufakazi yes ngifisa ukuthi kube nabantu abazosizakala ngoba kungenzeka ukuthi nabanye kukhona la besabhajwe khona yes kungenzeka ukuthi nawe umzalwane angikalekisa ukuthi umzalwane wesifazane ngoba nami ngowesifazane kungenzeka abakhona mhlawumbe abakuthembisa umshado kanti awuveli kuNkulunkulu lo mshado loyo yes so okubalulekile ukuthi asikhonzeni inkosi uJesu sibheke kuyo
simthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke, singalibali imnako yakulelizwe, lelizwe lizodlula masinyane. Yes. Kodwa umbuso kaNkulunkulu iwona ozoma kuze kube phakade. Hayi iqiniso uJesu lelo. Kristu inkosi. Hawu uJesu inkosi. Ngiyayithanda mangabe ubulisa ngaleyo ndlela uma ukhuluma nje even nasefonini. Amen. Ukuthi uJesu Kristu inkosi ngempela futhi uyena yedwa akekho omunye. Awufazi bakho ukwazile ukubeka ngendlela efundisayo eqapheleni ukuthi siyakholwa sonke kodwa nazi izinto and since isikholwa ake siqaphele ngoba nomubi uyakwazi ukuvela aqhamuke. Yes. And futhi uhlala nje elindele nje omubi nje ukuthi ngiyomthola kuphi lithi iBhayibheli ufana nebhubesi uhlala nje zingela ngapha nangapha ebheka ukuthi nje ngiyoqhamuka kuphi bese lithi izwi kaNkuluNkulu kodwa simresiste simxoshe. Cha kulungile sibonge kakhulu. Amen. uNkulunkulu akubusise. Ngiyazibongela nami kakhulu egameni lika Jesu. Yes. Amen. Asibe sihlangane kwivideo elandelayo. uNkulunkulu emuhlani busise nonke emakhaya. Amen.